Bayahlala. Mara ngikho bad ngaleyo ndlela mos. Ngiyashapha mara ngimuhle. So ubona bazongitshela. Mara hayi sibanga. Sithando sami, ngiyalivuma iphutha lami bo, ngilungele. Sithando sami. Yini la? Yabona ke manje, noma asekho inkawu nje. Mina ophethe. Angwazosijwayela nga khona umcimbi wakhona dariyeza khona umcimbi wakhona futhi siye kuwo. Ungazosijwayela. Ngizizwa ngiheza into eniyenzayo. Yini badazi ngathi amadada nje la. Ungazosijwayela. Ngoba wena uphethe isigqoko sakho abe nje uganga ukuthi ungafika la uzoziphatha, awungaze usitshela. Angeke ngize ngithule, ngeke ngize ngithule. Ushaya bana, ngeke ngize ngithule. Ushaba. Ushaba. Angitsheli mina ngiphethe la manje. Uzoziphatha wena. Hamba. Hamba, bye bye. Qhubekeni. Nje besifuphi, qhubeka la. Awukude nje. Qhubekana, siqhubekeni. Yey! Makhosi amakhulu, dlodla inkulu. Awu siyakhuleka kuwena dlodla. Yey, kwenze njani? Kunimani makhosi, kunimani. Yey! Ya. Ngenani, ngenani. Oh, vele bayazi. Sanibonani. Uthi namhlanje ngelamanqa. Vele bayazi. Sathi namhlanje ngelamanqa. Yey! Makhosi amakhulu. Lodle inkulu. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu siyanimeka siyakubiza ke mina ke lodle inkulu. Khulumani nathi ke naba abantwana bakho ke nani bacalile. Sicela ke nike ukuba ke nikhulume nathi ke makhosi amakhulu. Lodle inkulu. Makhosi. Lodle inkulu. Ya. Ya. Sanibona bantwana bami. Ninjani? Siyaphila. Sikhona lalelani la mane salana anofaka anofaka igate nezo ebese niyashuqula emakhaya faka isigqoko lesi ngoba wena isikole lalelani lana inkinga ngazi ukuthi nizofuna nobabili nini ukuthi nazi iy'ndaba zenu nobabili noma oyedwa ufuna ukuthi anike mhlawumbe kwelakhe ibhuku anindawo nabangani. Hayi asinandaba sabangani. Lalelani, lithi idlozi lana nabantu abadala nesithunywa sithi ake ngikhulume nawe ngitshele ukuthi njengoba njengoba sahlangana nani ukuthi umoya namanje uvuka isimo kodwa manje sento eyisigcwagcwa uyangizwa wathi umuntu namanje kukhona kodwa manje isimo sento engabe ngithi mina umuntu owadlula emhlabeni kodwa manje wathi umuntu namanje kuhlala amathunzi esimeni saphakade kuwe amnyama ngizwa ukuthi kanti ubani owadlula kini mama nagezwa nagezwa ngani noma nenzwe lani lalela thola noma ngayi isimo sento kodwa manje eyinkukhu yangizwa emhlophe ezokwazi ukuthi manje ngoba namanje izinto zami ube ukuthi nawe uthi uyasaba singahlangani ya umoya wathi umuntu uthola ingubo kodwa manje emhlophe ebese-ke sithola izinto kodwa manje namakhandlela amhlophe ebese-ke siyocela entabeni yamezwe ya thola lezo zinto lezo ebesuza la-ke sokwazi ukuthi siyongena ukuze sizokhanya into zakho. Lalelani wena-ke mntanami, uke wathi umoya namanje wena ningahamba kodwa manje kube khona abantu engathi bakhuluma kabi angizwa kuthini. Bathi umuntu namanje kunabantu kodwa manje abazophosela into kodwa manje abazophathela noma ngabe ngithi isikhali ukuthi bathi umuntu unabangani bakho ngiyena unabangani bakho wena enaxabana nabo uyangizwa ukuthi enibanga nabo okuthile uyangizwa ukuthi abafuna ukufaka ey'ntweni ezimbi uyangizwa wathi umuntu namanje kube ngazuthi ungagwazelwa kodwa manje uyangizwa ukuthi angazi nami kodwa manje kuvuka leyo nto leyo uyangizwa njengoba bekade ngimbiza nje bekade ngivele leyo nto leyo ngiyangizwa ya niyiphethe-ke bafuthi inhlawulo niyiphethe-ke ngayizwa Siyiphethe. Ya ikhiphe bese uyifaka ngaphansi kwayilontuza kodwa ngoba naba nobabili kahle kahle bekufuze ngabe oyedwa nje ukuthi inkanyiso yakhe yedwa ngiyangizwa kodwa ngoba naba nobabili ifake ngaphansi kwalanihleli khona. Ya awu makhosi amakhulu hlonde inkulu khulumani makhosi khulumani makhosi lalelani-ke la ngizonikeza nawo umuthi lo muthi lona-ke ngizolontuza ngizowuthatha niyezwa ngishunqise ngawo ezindlini niyezwa umcathazele naye lona ngoba imithi singiphelele umcathazele ahambe oshunqise ngawo kodwa wena-ke thola ikhandlela elibomvu uyangizwa bebese-ke uyalikhulekisa njalo mawulala ufake iy'naliti uyangizwa ya lelo khandlela lelo ulifake iy'naliti lezo bebe sokhuluma-ke ukuthi bonke abangifisela okubi abantu bazokuthola la uyangizwa ya ya hhayi ngicabanga ukuthi sesiqedile-ke abantu abami ya angani-ke ngingabe ngisabheke emuva. Manje awusho that day kwenzakalani mfethu? Eish, yazi kuye kwenzeka ukuthi ndabambeka zizinto ezenzeka endlini so angikwazanga ukuphumelela ukuthi ndizofika la. Mfethu cabanga besimlindile la. Eish. Ene besicabanga nokumlanda emakhaya. Nisizile cause benizofika nibhampe shem. Umama wami bendithume somewhere and bekuphuthuma bekumele into yakhona ndibuye nayo. Sibonani girls. Hello, hello. Shap Mdogo. shap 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 shap. Iyanethe nayibona ngale Eish, kuyabanda. wena idingakala. Hey, hey ngiyabanda mfana. Kuthiwa yintoni nene? Nginamehlo. Ya. Yeah, ngoba size zakho. Ya, eh mara ngifike kahle mara ngiyabona ukuthi abanye bekho mhlawumbe bangibizele iwela yabo. Eish, le weather isibhayizisile seriously. Last week ibiyitha bebengekho, this week ngabantu. Ya, eish. Manje Mina like ngiyasibhayizisa guys ukuthi today nikhona kusasa nikho. Mase kumele ukuthi sihlangane nina nihlanga anizi. and abanye bazosalela Kaloku- emuva yabo. Ininzi zininzi into kwamele sizenze asizuxhomekeka kule nto qha. Okay, bengiza neplan bafethu ne. Ngiyabona umcimbi lo wathi uzoyenzeka amapantsula namabhinca nani nani. Yeah. Ya. Angicabanga ukuthi sishaye khona laphaya. Yeah. Ngazi sobe kugcwele. Lapho ntwana lapho Ya. idlalile uyazi. Yabo. Manje wena ucabangani? Ya, umqondo right lowo kodwa ududu ngala mfethu nayo ibhanti uzobe ejayiva lapha. Soyenza kanjani phela or sizoyenza thina singajayiva? Yazi kwenzakalani ntwana? Obvious nawe uyacava. Ndizoperforma leso sikhathi and then mase ngicedile ngizobatshela mina ukuthi ngiphuthuma somewhere ngibe ndazi ukuthi siphezu kweplani yani outside yangithola. Yeah. Ukuthi angajampisi. Obvious nathi sobe sikhona laphaya. Manje guys sobe senzani lapha? Yazi kwenzakalani? Obvious uyacava abantu bazobe beze nemoto zabo. Into kwamele thina siyithole zintshiza for anything eyenzekayo vele vele kushube once. Sesimele naye ukuthi alethi intshiza ukuthi yabo. Uyakwazi ukudrive? Ubani? Mina. Ndiyakwazi. Phela bazodrive. Ndiyakwazi. Oh. Yeah. Akufani mina bengicabanga ukuthi lawa thina esingakwazi ukulokhuzana. Drive. Sivele silokhuzayo sishaye heist lapha phakathi nje yabona amabhegi aba Yeah, amabhegi sovula amabhegi, yabo amafoni. Ah, cabanga sesintshontsha amafoni. Come on guys, sifuna into eshubayo imoto into ezosilethela imali. Kuzoyenzakalani if nakho sibanjwe sisathi sibambana Kanti awutatazela ngoba le nto sisayicala sasho sathi asimfuni umuntu otatazelayo. And uwoza ne-idea yokuthi uzoza nebhamu manje soyatatazela. Guys, siqhubekeni. Asizithembeni nje Yeah. thina sizitshela ukuthi soyenza. Yeah, manihlangana namanye ama-girls nibatshele, nami mangihlangana nabo ngizobatshela ukuthi iyenzeke le nto. Uyazi, Sambeni ayi, bafethu. Nahalela amakoda guys. Hey, Kabengeza. Kunjani mfowami? Hena ngisitholile isidumu salokho nje sankabe nje. Ya government moshari. Ya asihlangane asihlangane la emablocksini wasenobuhle angasasebenzi. Yebo mfowethu. Ya. Sure. Hayibo, hey, boss, Kabengeza. Boss, now. Now. Oh. Uye ndo. Ya uyena mfowethu ozumba. Oza yini wasutatazela yini oza Akuzona isidumu sabantu. Oza kabi angoza man. Buka. Awungivumi mfowethu. Hey, ikhanda leli mfowethu banguzwa. Eqine kanje. Uyena owakini yini ufuna ngivulele? Vulele wena. Kuyanuka kodwa. Uyena yini wasubaleka yini? Akuyena. Uyena. Uyena uyabona? Ya mfowethu. So ke mfowethu angazi ukuthi soyenza kanjani kodwa ke lezi nsuku ezakho ke mina hayi angazi ukuthi wenza. Cha mfowethu bamba la. Mina ngazi ukuthi wenza ngedumbu. Wenzani vele kabla? So wasebenza ngedumbu wena. Eish cha mfethu. Lokho mfethu akubalulekile awu. Sharp ndoda. Ngiyasinda lo muntu. Awuthi ngifonela inyanga yodumo. Oh, usufuna sebenze. Hayi sisebenzele mfana. Yey! Mawona uthi kwenzakalani ngosisi wakho agcina umtholile. Ah, uzile ekuseni. So ayantswafisa ukuthi ngikhulume. Awu, naleli job. Awu job. Eh, hamba kanjani nje? Kunjani kodwa? Ah, ngaphileka. Yini manje lo ubalo? Hayi, umfana nje Umuntu nje umphendeni samthola. Ubani igama ndoda? Awubaking nje ayani. Nathi la sixaka nje igama lakhe ke. Asilazi. Hayi, umntwana nje ayani. Umntwana into kuyitswele. Hayi, ngeke sixaka lokho mfana. Hawu, bafethu ngathi nenza kanjani? Kubo lo. Asilazi nje lo. Laqhiyela. Yini thini ke malamu nje? Nithini inhleke mina bafethu? Hlangane ngenhloko inhleke ni 3 ngi1 nithini mfethu? Wena uthini wena? Uthini? Mina uya Oh, uzile ekuseni. Yeah, uzile ekuseni. Ayish. Manje mfethu hayi, la kuyashapa bafethu. Mashapa. Mashapa. Hey man, man ukushapa ngiyashaya man. Ushaya. Uwashapa. Madoda mamelani man, angilaphi la. Angineki bafethu mamelani man. Uthando mfethu wamhlopha bafethu. Uthando wahlopha bafethu. Akuba lokho. Ayish ene yangiwarisha lento leyo bafethu. Angazi ngenzeni. Phela ngamanzi. Manje ngomtshela thina yazi sifune ibhodlela la phela. Hayi ibhodlela ngithi sikhulume la last time sikhulumile. Leke awumazi ibhodlela lekesi amakesi amabili. Nangakutholela Yini ikesi manje? Yini ikesi? Yini kambe kuthiwa yesikole i-crate. Oh i-trade. Oh ema-black. I-trade ama-black. Hayi siphuzi leyo. I-Hansa. Heineken. Heineken. Phela i-Heineken ayina i-crate ine-box. Ya Khona lokho. Bokisi. Kona lokho. Hayi, sizoyiqeda ke bafethu because mina ngigijimele. Bese siqalile kanti. Kanti siyahlala lokho soyiqeda soyiqeda siyahlala. Siqale nini kanti leyo nto leyo vele? Hayi, silambele nokuyilambele. Bafethu nka le batlo nkenela ka ditlhogo so hape hape mo a ke tsebe. Ukuthi uzama ukukhipha ummeso lokhu ngobuza. Hayi bafethu anginanix. Hayi Hayi. Ngobuza phela. Kodwa la yini ba umsindo bafethu yini ihlala lapha eTshwane yini? eTswana. Ah ngiphuma lapha ngiphuma la eBotswana. Uyindawo. Vele bakhona hayi bathi labatinga. Sezingenzela pha zinhle abantu. Ngicabanga ukuba usibalo wakho kodwa. Hayi wabona manje hayi hayi yaqala manje oh siyafita. Eh manje girl that day ngithi mina ngiseJoskay niyaswima niswimani wena niswima eJoskay wena ngitshelanga nginiphela imali yena emiriveki. Asicabanganga next Guys time. iJoskay anina ngidisappoint mina yo. Yes. Sure boy, sure. Zala. Wesley. Right. Smile amangikhuluma. Smile amangikhuluma nawe. Kwenzakalani? Ngikhuluma ngama-Joskay, ayenzani ama-Joskay? Laba. Ngazokhohlela phambi kwami mina futhi. Beka leyo nto, beka leyo nto leyo. Sikwenzakalani? Mfethu, mangikhuluma isikhathi siyahamba, 2 seconds mina okuningi kimi mina. Kwenzakalani? Laba ne bathi wena wathi uswima eJoskay ke. Bathi wathi uswima eJoskay. Bani okhuluma lamasimba la? Hey madora u right ke lalelani la. Ne competition la kuthiwa ngingapantsula uzalana. Hey nami ngizwile le ndaba engathi ngizobe kushuba ngazi nini ma competition ukuthi kwenzakalani hayi ke. Kumele ngene thina osibhakela abakwaZulu nezwe oma 7. Ima oh before siqhubeke ngale ndaba ye competition. Ngenile hostel. Kanti ngubani? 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 So sebenza i-one boss. Njengoba ke ne competition kumele siyeni thina ke ezikhulu oma 7 osibhakela indoda ezithi mayishaya ukhisi iluma ama lips ngesilungu sithi la fight uma huphu huphu la bhejane beqamba bengabe ngifuna ukuntshela ukuthi ubani ophethe ubani ophethe ikasi ubani ophethe ikasi anginizwa nayo yonke indawo ekhona emhlabeni angithi uma bengantsheli ngoma 7 usibhakela wakwaZulu hlale wazi ukuthi awunampilo bapha abanye. Hayi laba yalo bathi basilahlile yazi. Smile apha. Alright ke. Yini? Ni right. Benikhuluma ngani vele tonight? Bengitshela ukuthi nekuswima eJoskay kanti ngitsheleni ngiyezimali. Safuna ngempama. Ngizonibona ne nisale Just ikisikisi yakho bazothina abantu ohamba nami nekisikisi sakho. Ngithe ikisikisi wena futhi. Hayi phela ngiyokuzitshela nge-walk Yabona yami. ngithi kiss kiss ngizokushaya ngempama kiss kiss. Okushoyo ntombi. Indoda yami manje ubuyisa nini? Ngicela ngayiyeka indoda yakho sisi. Yo, angisayifuni. Akubonisi, akubonisi ukuthi dala wayiyeka. yazi. Ubani? Ngoba ihlezi kuwe, ihle manginayo. Yo uyonela, yo uyonela, uyonela. Kodwa Ugcine nini masimba. ukuba nayo? Ngigcina iphongo izolo. Eish. Kubi-ke ezibuhlungu ukuthi ngiyeke indoda yami futhi angisayifuni. Ngobani? Angisayifuni. Ngobani? Ngoba angisayithandi. Ingakho nje uyabanda, yazi uyabanda. Uyakwazi ukubanda, uyabanda ntombo. Futhi nje angifuni ukukufihlela, ngeke phela intombi indoda ihlala ama step 66. Angifihleli 2. U2 shem, step sakhe siyabanda. Makumhlungu nxese, makashem ukubanda plus newelishi. Ngiyakuyo ke mbili, ungangiblame futhi, ungangiblame futhi ngakhulelwa Sobona. For ukuthi ngiyashisa, ayingekanga ukuthi yayibona nje Namanga ubuhle yakuyeka ngoba uyayibona ukuthi nawe uyayibandela. Yakuphika azaphika khona konke nengane. Ima-ke Bayayibona ima wo. ukuthi hayi cha Othi kuhambi kahle. ngixoxele-ke, othi ngixoxele-ke mina, ngixoxe indaba yami. Ukuba umbone bathi unumber 1 uhlezi ethanda ngixoxele. Ubuya back to square one. Wena-ke uyobe seyijika. Sobona ngayo sebuye Into exakayo ukuthi singasho ukuthi siba yi-two kodwa yimina unumber 1 mina ungqesta. Mina umphathi womuntu. Manje ngizothi indoda yakho yinhle. Hayibo, wayithathelani? Awusakhumbuli ithatha thini? Ngangiyithatha nje. Hayibo, Ngoba ngaleso angikuzanga. sikhathi leso, Ezangikuzanga uzomdina yena. Ayifana nendoda yakhe. Ngizokukhahlela mbombo wakho. Ya wena phansi. Hamba kanti. Uthi wena phansi. Ngokhoje. Yakhuluma. Ukwenza njani? Ukwenza njani? Fusa, baleka. Njengamanje. Yini ngazathi? Ah, ngizokulinda. Fusa. Madola ntondolo. Beauty, beauty wasendlini yami. Ngiyabanda man. Hey, kade ngakugcina mama. Ya hayi ayibonane khona sithanda sami. Hey. Sengaze ngomele uthulile njengentondolo Nkosi yami wenzani man. Ya waza waza beauty. Ngiyabanda ngigodole la khona. Ngiqhashaza amabhinca la hey. Ay, musu uxoxa indaba wesendlini man. Eish. Ya, nkabi yempezo. Siyabonga usitholile lesitulo. Ya, lomele ke simenze umkhufu yabona ke lana nkabi yempezo. Ngiphethe umkhukhuze la uyangizwa. Lo mfana wakini lona uzavuke. Sidinga nangu la kugqiza uyangizwa. Ya, ngiyacabanga ukuthi sesingamfaka ke manje. Sekwazi ukuvuka. Yebo, simkhumula ngenxa. Siyamkhumula. Hey! Ya. Ngikhumuleke lapha. Siza. Ya. Eh, naso lesi sidumbu siyanuka ke manje. Usitholeni la? Hey. Ya, lomele simhambe sena. Man, man. Yey! Ya, siyamvusa ke manje. Ya. Thwale bese simfaka. Basimfaka siyavuka. Ya. Hawu siyakhuleka mina bathi. Siyakhuleka. Ya, simthathe. Manje sehlangaphi? Hayi, ake ngiyazongishiya ke manje. Ya. Ya. Akwasamakhulu enkulu. Ya. Ya. Akho-ke singena amafana wami. Akho-ke ngingaqisha. Ngifuna mabufika kubantu. Ya, ngifuna mabufika abantu beyinwayo yangizwa. Ya. Bawungizwa ngifuna uvume. Yangizwa. Yey. Ya. Akho-ke singena amafana wami. Ya, nakho-ke kabekezo. Nawo kumkhofu wakho. Funa ke igama lakhe la namhlanje usevukile wabafileyo yezwa. Igama lakhe yezwa ngoba usevukile wabafileyo. Ungayiqwishi singenama ngiyayiqwisha yezwa. Bayothi ke mabe sebebuza bazobabona ngokuthi beyinwayo. Kube ngazi ukuthi bayinwayo. Sona ke singenama sami ke leso. Ya, ya. Mina ke. Ya, khosi. Phephetha lapho umbone ukuthi uyezwa. Ya. Kena. Gijime lapha nemthini. Ya. Buya, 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 buya. Buya, buya, buya. Khona la. Awu makhosi, awu. Ya. Awu nyanga yonke. Hayi kwish. Funa ke mfana wami ke ke. Lo sezoba umphathi wakho uyangizwa. Abiyagezwa. Hayi kwish singena nesana. Funa ke mangabe kufika wena abantu belunye bengazi ukuthi kwenzakalani. Uyangizwa. Nakho. Lapho ba wena phana. Ngakho ngabe inkovu wakho komusha uyangizwa. Makhosi. Asambeni. Mtshele ke mayisesuka la. Ehambe ngabe sabheke emuva. Hambe ungabe usabheke emuva John. Kwathiwa wobani.